ntwana yazangigezanga yokuyabanda phesheya kuyashisa yebo bebe sesigezile ngaye enkathi kuyashisa ngale ayinasfraya njengamaqanda angithi phesheya kuyashisa malume angiphesheya kuyashisa awe namanga wena lalela mshana uyabona mshana amakhaza aphesheya awafana la eMzansi uyayibona lonto le amakhaza la ephesheya ayashisa ashisa kanjani unifika ngoba uzona mshana ayashisa amakhaza wale awafana wala wena malume ungagezi lalela mshana ayithi mshana uyakhumbula ukuthi ngesikhathi kuyisama uyayibona lonto le ngesama bengigeza ka3 a day 2 uyayibona lonto le manje ngoba suku yabanda sengiyamayinaza kulezo insuku lezo uyayibona lonto le that's why ke ngagezi mshana malume why abantu bangathengi chicken yakho lalela masibuza izinto eziningi hambani manje angisengithola into efana hambani awugezi malume